Abakashana kaMenze yaphuza umlaza ngameva nabendlondle nophapha ekhanda enhlala sazansi ezifundazweni zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Sibingelele le Black Lives TV igama lohlelo ke indoda ayikhali. Sikhuluma namadoda, sidinga idudaba lamadoda, sizwa izibilini zamadoda, soxoxa nawo. Sisozwa nje ukuthi indoda idliwa yini ngaphakathi. Si-avoida lento yokuthi kwande isibalo samadoda abulala abantu besifazane, kwande isibalo samadoda adlwengulayo, kwande isibalo samadoda ahlukumeza emakhaya phakathi. Sizozwa ke namhlanje eyikhulumela ingaphakathi ukuthi nathi sinenkinga, siyafisa ukulalela, siyafisa ukuziwa. Igama lami King Sichaka ngwakaluqa, ngihleli nawe nje nginethezekile la uhleli. Uhlale nami nawe ucommente, ulike, subscribe, wenza yonke into emnandi engasithokozisa. Singelo hlelweni siza ukuthi isihambeli sethu sosuku namhlanje sisiphatheleni. Bhuti asibingelele. Yebo, njani bhuti wami? Sekhona njani? Ngiyaphila. Mfowethu, awunayo inkinga ngokuzazisa ukuthi ubani? Akona ngazazisa kodwa mhlawumbe ngicela mhlawumbe okunye Ukufihle. ngikufihle yebo. Hayi, akunankinga mfowethu. Ake sizwe insizwa ivelaphi. Mina igama lami ngoWonder Boys Zondi ngisuka eTsheli Mnyama ngokusuka. Luqa. Yebo. Mfowethu. Yeah. Lapha eTsheli Mnyama masithatha indlela yakho yokukhula nje njengensizwa, ukhule kanjani, igigaba zonke uyibona ke sibeke lapha esithombeni. Kona angikhulanga kahle kodwa ekuqaleni kwami impilo ithe uqaleka kahle. Shuthi kwasuka khona isimo kubazali baba nengxabano kwagcina ebazaleni ubaba esenza izinto ezibhlungu yabo usho uqalele kwemhlukumeza yabo nje kuyizinto nami engiyibuka ngisakhula kwaye ngokuya wagcina ubaba esenza into ebhedayo ke sebulala uma wami naye wagcina eseyibulala. Ngagcina mina endapha sengihlalele emgaqweni sengingena ema-drugsini. Sure. Yabo kulama drugs lawa seduma kakhulu ekuthiwa amawiwonga. Yebo. Thatha usibeke mfethu odabeni lakho nje ukhululeke usixoxele silalele thina sizwe ukuthi kwenzakalani from lapha emgwaqeni ufike kanjani khona, wasuka khona mawuthi wasuka kanjani, yonke udaba lakho nesiluzo. Yebo, ukusuka kwami kuthe masekwenzakalele lesimo ekhaya. Ngabona umuntu okade sesigade ekhaya engasiphathi kahle. Ngadane ngasuka ngami ngoyidlala emgaqweni. Benigade bakha. Beku aunty lo bezalwa noma wami lo bengizana. Yini abenza banganiphathi kahle indlelani? Bese sihlukumeza nje izinto ngamanje nabazali bami ngithi bagcina benze lento le. Uthola ukuthi uma noma esithethisa ubuyaza kukhumbuza ukuthi phela ukhumbula ukuthi la kwenzakalani njengoba nje. Ngagcina nami sengiyibona ukuthi ayawuthane ngisuke ngiyoyizamela impilo. Kanti shuthi ngizogcina sengihlangana nabangani abarongi mase ngihlala nasemgaqweni. Kwenzakalani exactly kubazali bakho? Abazali bami bona shuthi bangibheka mina kahle shuthi ubaba kwaba ukuphela komsebenzi kubaba. Okay. Shuthi waqala mase ngena wagxila kakhulu etshwaleni sehleze eshaya umana bexabana noma bexabana kodwa shuthi bebengafuni ukuthi yabo sibone kodwa besizwa ukuthi hayi ingxabano ikhona la. Yes. Shuthi kwaya ngokuya kanti ubaba shuthi bewumuntu onanesibhamu besingakwazi thina lokho. Shuthi hayi bathi bebexabana bathi ndaba sasesikoleni lapha. Sathi basesikoleni sabiza sesibiza othisha sekuthiwa sigoduke semakhaya. Awusaxakeka kanti ngathi ngiyafika kanti ubaba shuthi usenze intembi kuma naye wadane wayembulala naye wabulala wadubula uma wayidubula naye. Wasayidubula naye. Sure. Kwase kwaphoqa ukuthi uaunty yakubo yena umuntu ngoba bengekho umuntu omdala ekhaya umfana bemdala. Kwaphoqa ukuthi ke uaunty fanele kube yena umuntu ozozama ukusikhulisa. Kwasho ukuthi manje indlela sikhulisa ngayo ke ayikho right kahle ubeleke sikhumbuza manje ngabona ukuthi mina ngizobe bese ngithembi ukuba sese high school ngibetane ngiphumele ngizamele impilo kanti mina shuthi nami ngizobudene ngijiye ngishibile empilweni ngithola abangani abarong. So wagcina usufika emgwaqeni. Ngagcina sengifike emgwaqeni. Injani impilo emgwaqeni usichazele nje ukuthi kwakuphileka kanjani? Inzima ngoba lapha yafanele nje ukwazi ukuyimela ngempela
ngoba ngisho noma ngathiwa into engiyawuthanda ukuyenza ugcina usuyenza ngoba nawe akufanele ubonakale kulaba bafana enihleli nabo ukuthi nawe soft kufanele uyiveze ubuwena mfana manje nami ngagcina nje sengenza izinto ezinjalo njengoba ngagcina sengena ngisho ema-drugsini nje ngagxila nje impela sesibamba ngisho inkunzi senza izinto ezibhedayo yabo nje silala khona emadrobheni senza izinto ezibhedayo sibhema amahunga kwasho ukuthi kuzohamba ke ngigcina sengithole omunye umama onesonto kaNyusu lo mama lona ke bese kubuyena engihlangana naye bese angihlanganise nomkhulu umfundisi manje ngikwazi ukusho ukuthi liphi isonto lela diki kulona kwawo lo mfundisi ke wathini ebona indlela nami engishintsha ngayo hayi wangisiza umfundisi wabantu umfundisi lo umkhwenyana kaMama cha umfundisi uthi nje wafika esontweni nje ezesontweni la around lana nihlala khona kaNyusu bekuyisonto kaNyusu ehlala lo mfundisi usabona indlela engiyiyona wathi ucela ukungithatha ngiyohlala naye wena emgwaqeni walanda umama thizeni emgaqweni kalanda umama wathi wakuletha kaNyusu khona umama nje lo kaNyusu unakho ukufika lapha emgaqweni ambuze ukuthi uba ufuna ukuyeka ukubhema angithathe ke kunohlala khona lapho kanti uzohlala nomfundisi kanti mina shuthi lapho ngizoba nenhlanhla ngihlangana nomfundisi umfundisi useletha inkonzo qhubeka mfundisi yebo umfundisi aletha inkonzo khona ke asho sabona ukuthi angazi ukuthi ngimisele ngokushintsha empilweni athina uzongithatha ngiyohlala naye kwakhe hayi nami ngibona futhi ukuthi hayi nami into engasinaka sengithola ithuba elingcono lokuthi ngishintshe awuthi ngiye kuyena umfundisi hayi masifika kumfundisi nje hawo angiphathe kahle uhlala nomama umfundisi abanangane babobabili nje hayi nami ngifile futhi ngisekhaya nje yabo ngoba bangamukela nje hayi ngesandla esihle bobabili akekho nje engakhala kubona ngithi nje ngoba ngabona ukuthi ngize emzini ekusontwayo bona futhi nami beqala kuye ngifike emzini ekusontwayo ngayibona nje ngumfana nje wakhona ngingane yakhona bangitreata kahle bangenzela zonke izinto kahle kwaya ngokuya umfundisi wagcina esenginika umsebenzi khona ngaphakathi esontweni ngiyacleana lana ngishaya ingadi mina nje seclean isonto owenza zonke izinto nje kahle lana hayi wagcina esenginika ngisho isarali ngoba ngisho ingubo zokugqoka bengithengele yena yonke into nje ngoba ngisho nokuyeka imabhishi ngiqale ngaye nje ukuthi ngikhishwe ngifake ema-restaurant nje ayichayi nayo okuningi nje hayi ngiqale ngayo uyingane yakhe ngokweqiniso nawe uyayifila ukuthi no ngifile nje ngilomuntu uthi hayibo mina impilo enje bengiyiqala ke bhuti wami nje ukuthi ngeke ngithathwe nje kwi-weekend kuthiwa nje asambe sodla ngaphandle hayi bengiqala lezo zinto lezo ngamasonto siya-attenda kahle esontweni ngigqoka into ezintsha into nje engikhala ngakho nje bengikuthola bengisupporta ngayo yonke akunangane la bebengenangane nje bobabili nje ngabafica nje behleli nje kahle bobabili sebeshadile kumnandi nje futhi hayi ngabangwelkhama kahle umzini ngoba nje nami ngayibona nje sengumfana wakhona kwase kwaya ngokuqala kweinkinga ke umfana ke zani manje inkinga bhuti wami angazi nento engayithini bhuti wami ngoba shuthi lapha bengithi uthola ukuthi mase ngiclean esontweni umama umfundisi akangilethele mhlambe ukudla yabo uthotho baba umfundisi akekho nami ngabona futhi ukuthi hayi cha ngajabula ngibona indlela engikhonze ngayo hayi nje loyo into futhi nje hayi lekhe yenza nje nami nginganaki phela ngoba kodwa mina ngijabulela ukuthi hayi lo muntu impatho yazi yayinhle kanje kanti kuzothi ngolunye usuku ke bhuti wami kwaba kubi lo suku ngoba kwakuna imvula ngalolu suku ngiyacleana lapho ngicleana ngaphakathi ngoba ngaphandle imvula yanetha vele yebo ngoba mina bese kukhona indlu bengihlala kuyona nje ngaphandle mama umfundisi benakho ngilethela nakhona ukudla ngathi ngelunye usuku ngiyafika umama umfundisi ngiyamfika khona unqunu nje endlini yami hawo sho mina ngayitshela ukuthi mhlambe uyashintsha ngisathi ngiyangena phela imvula beni yabo mangena hayi ngiyabona ukuthi hayi ngeke ngalo umuntu akashintsha ngiyona imistake le ngoba ngaqale ngazivula isicapha ngavala hawu
ngaphinde futhi mangithi ngiyazivula futhi hawo lo muntu usanjalo usehleli ngisho embedini wami. Unquna endlini yakho. Unquna endlini yami le Ujwayele ukulethela ukudla khona. Bengijela ungilethela khona ukudla kuyena. Habe. Yeah. Shuthi ke phela ngokuba umfana nami ke kuvuke lezo zinto lezo Kumama umfundisi. Umama umfundisi yabo. Hawu. Ngoba phela nami ngabona indlela engabona ukuthi hayi shuthi ngazi ukuthi nakho ngiyalingwa la. Hayi nami ngithi awuthi ngiyalingeka hayi nami hayi ngingaphili nje ngalapho ngalingeka nami ngabona ukuthi awuthi nami ngithi nje kancane. Kanti bhuti wami lento le engenzayo izongifaka enkingeni. Lento le ngitshela ukuthi njengoba kwenzekile mhlawumbe kuzoba into eyosolo lodwa. Uma nje umfundisi ngoba umfundisi nokubuya hamba ama conference. Mama umfundisi thola ukuthi akasahambi yena ke usebika izabazaba bengazi ikhontazo asale nawe kanti usethola ithuba lokuthi asale nami endlini. Yes. Lapho nje usenokubuya ngibizele ngisho endlini enkulu mengekho baba umfundisi. Singene khona sizenzele nje zonke izinto lana yabona nje silale naye wenza kanje seqala nokungitshela ngeemfihlo zabo abanazo emshadweni ukuthi emshadweni qhubekane ngoba nje wangitshela nokuthi ubaba umfundisi akanayo inzalo. Hawu Yabo nje nami ngathuka mengitshela lezo zinto. Siqhube lento lena masiqhuba futhi nje hayi ngiyabona ukuthi akasana kanandaba yena kodwa uyakwazi ubaba umfundisi ukuthini uma amkwazi ukuthi lento yethu ayikwazi uyiplana kahle ukuthi mehamba nje mina nje sengidane ngiphinde ngisho nomnumzane wakhona endlini ngoba uyazi ukuthi mase ezobuya uyafona asho ukuthi siyenze kanjani mina ngiphinde ngibuyele endlini yami ngoba khona lapha esontweni akekho nje ngathi lento le uyayazi imfihlo yethu sobabili naye. Now uma wena ula esontweni bungakazi ufika estage la khona usudinga intombi ubuqala uma umfundisi ukuthi uhlangana nomuntu esifazana. Kona ngasho ukuthi kona lokho ubaba umfundisi owangitshela wathini engitshela sifisa nami ngibe nomuzi ngakhe kanje nami bengiyibona ngikuleso simo leso kodwa kwathi manje mama umfundisi mengilinga ngaba nalokho nami kona ngangithi ngokwami ngiyaganga kanti manje ukuganga kwethu kuzogcina sekusiholela ezintweni ezima kakhulu. Kwenzakalana kwamba kwesikhathi emva kokuqhubeka kwena lokulala kwena? Umama umfundisi wangitshela ukuthi usemithi. Manje mengitshela futhi ukuthi umithi wathini ngingasho mina ukuthi ingane yami le uzothi ingane yabo umfundisi. Kodwa wayengitshelile ukuthi ubaba umfundisi akanayo inzalo. Ubaba umfundisi useyazi ukuthi mama umfundisi futhi umithi la inkinga. Indlela ajabule ngayo uyabona futhi yakujabulela ngoba bengenayo ingane. Yabo ngoba nangimina wazwafika nje wathi asikhuleke nakho ke into ekade ifisi siyenzekile njengoba sezoba nengane manje ngashawa naloko thasha ukuthi uthi asikhuleke ngimbongisa into kanje kanti manje lento engiyazi ukuthi lento eyami lento ngibongana entweni yakho yabo nje manje lento nje yazi yangidida ngempela manje ukuthi lento ngayithini kunzima futhi bhuti wami ukuthi ngimtshele neqiniso becabadala le kunzima ngoba mase kuthiwa mhlambe futhi ngiyamtshela into kanje shuthi ukuthi lapho shuthi ngizobuyela mhlambe emgaqweni mhlambe ngoba phela akekho umuntu osengangamukela manje njengoba sengimdala kangaka ngoba yabo mase ngitshela yabo phela phaya bese kuyisekhaya lapha namanje nje ngoba engakazi nje yena nje kusayisekhaya ngisenza kodwa manje sekuba nalo guilt nje lobelongishaya ukuthi ngoba indlela lengane le uyimisela ukuthi nje mesizaliwe enza izinto eziningi ngayo manje nomama umfundisi mangimbuza ukuthi uzomtshela iqiniso yena hayi uthi nje angikhohlwe leyo into leyo manje nje nginaleyo nkinga nje bhuti wami ukuthi and now in between uthi mahle bamfundisi azi ukuthi wena ukhulelisa umama wakhe one uzokwazi babufundisi ukuthi akananzalo into engayazi two wena usemathubeni okubuyela emuva kule mpilo kade uyiphila ongasayithandi ngeke le mpilo usayithola lento fonto futhi uyithola la yabo nje njengoba ngitshela ukuthi yabo nje mina ngangiqala ukuyithola ngisekhaya kanje mina ngikhulanga ngale ndlela engikhule ngayo
mina ekhaya nje ngikhule kancane abazali belokhu benokuxabana manje mina la bengithola into engingakaze ngithole uthando ngikhishwe yabo into engangazazi nje ngafundisa nokuthi uma uyindoda ube njani yabo nje sengiphumile kulezi zinto zasemgaqweni bhuti wami manje nje nginaleyo into nje ngishaya ukuthi kunzima ukuthi ngimtshele iqiniso ngoba kumtsheleni kwami futhi iqiniso kusho ukuthi kuyaphoqa ukuthi ngibuyela sho semgaqweni ngoba ngisho nalomama ngithatha kuyena ngisho ngeke asangivumela nje ukuthi ngibuyele ngoba phela sengenza into enzima kanje lo umfundisi indlela benginika ngayo uthando bhuti wami compared to uba umfundisi nempilo enhle yakhe no-aunti lo benihlala naye yini le kwenza ukuthi exactly u-aunti wayephasa weqila yini wayekwenza ubone kanjalo okuhluke kunezingane ezalwa yena ngqo wayenenzisana ngani thina nje imisebenzi yonke yasendlini benziwa yithina mina ngonjoba mina bengimdala kuyimina fanele lezi ngoba khona ingane zasekhaya ezuthuza amantombazane ngayishiya naye ko-aunti bekuyimina nje oyinake uyewashela uyayinakekela lezi zakhe ngisho nangoKhisimusi wayethengela ngisho ingubo right lezi zethu nje bethola lezi ngubo zamaseke sothi siphiwa abantu eceleni sure manje nami ngabona ngaqala ngokulokho ngizama emaceleni sothi ngizama ukuyitohwana emzini nabantu ngabona ukuthi hayi angakulungi kahle njoba ngangithi nje mhlambe njoba ngiyemgaqweni ngizozama ngikwazi ukuthi ngibuye sengibaphathela into eziright nami kanti ngizoyithola sengingena kwidakamizwa kwase kwabanzima ukuthi ngisho ingane zasekhaya ngiyilanda sure yabo ngoba nje nazo zajabula mase ngiyitshela ukuthi hayi sengiphumile ema-drugsini sengidlalela nomfundisi umfundisi nje usawayihambisela ngisho nanezipho nazo ngajabula ngabe enye into zajabula ziyangifonela yabo nje into bese ngingasayazi bhuti wami njengoba ngisho ukuthi lo muntu lo uyishintshile impilo yami kodwa manje suyambetray la manje mina sengidale ngambetray ngale ndlela le engayazi ngoba nami kona ngangaqondile kwaba nje leso silingo kanti ngangayitshela ukuthi njengoba ngilengeka kanye lelo lokho eqhubeka yabo but awukwazi ucabanga ukuthi uma umfundisi uzama indlela yokuvikela umshado wakhe nanokuthi uba umfundisi aqhubeka abe happy as engakhona njengoba nje invitana because kudala ekhaza kudala nje sisakhula nathi sayike sizwe ukuthi bakuthi mhlawumbe umfowethu ekhaya ulethe umakoti uthola ukuthi umfowethu unenkinga yokuthi abantwana babo akabatholi kwakuthathwa yedwa kuthiwa akangene kumakoti kube imfihlo between izalukazi nomakoti nalo mfowabo umfowabo lo munye lokho aqhubeka azothi unezingane athi izingane kabhuti lo munye so awucabanga ukuthi mhlawumbe wakudozwa lolo sikompilo kodwa kuwukuthi ke this time around lilethwe emntwini ofana nawe ofike ngenye indlela obuka ukubetray umfundisi mina ngokwami ngibuka umbetray ngoba yabo mina indlela engikhule ngayo mina ngisho lezi ingane zasekhaya bengishiyile bengafisi ukuthi zikhule kwesinye isimo mina ngifisa ngazi ukuthi nje ingane zami zingakhula kwisandla sami nami ngeke ngijingise uthando ngoba nami umfundisi uthando indlela ngiphe lona ungenze ngashintsha ngayibona nje ngaba umunye umuntu ngabona ukuthi umuntu umumnika uthando uyakwazi ukwenza lento oyifunayo manje ngiyidinge ngibuke ukuthi njengoba mase kuthiwa sengihlanganisa ngempela sengihlanganisile ngeke ngisakwazi nokuthi nje ngibe mangikuthi mhlambe bese kuyinzalo yami yokuqala yokugcina lena yabo sisekomele lokho ngikwamukele lokho kunzima nje into enzima leyo ngoba manje ngeke yabuthi nami ngeke kona ngingakhuluma iqiniso mhlambe futhi ukukhuluma nami iqiniso sengimphula umoya umfundisi usethola ukuthi akananzalo umuntu osangenzela into ezingaka iminyaka emingaka kunzima funa khona lokho angazi yabo nje lento le iyangidla ngoba nje kuyimanje ngisahlala khona abakabe ngoba phela lento lena nje kusayinto esayimfihlo ngenye indlela wona ufuna ingane yakhe engakhulu ngendlela wona okhule ngayo ukuthi ingalithola uthando lomzali wayo exactly ubufisa lokho kungenzeka ngakona kwenzeka emntwaneni kwenzeka nami lowo into nje engiyifisayo nje ukuthi ingane yami nje ithole nje uthando kumzali wayo kuma wayo nobaba wayo kodwa manje indlela ke etholakele ngayo kunzima kakhulu ngoba futhi kunzima ukuthi ngimpicture umfundisi ngoba mase kuthiwa ngambona indlela ajabule ngayo lento le kade ayifisa bhuti wami kade ayifisa ngoba njengoba ngisho nami indlela angiphatha ngayo angiphathisa kwengane yakhe konke nje
okubonayo kahle ukuthi yabo lokhu shuthi lezi zinto lezi izona azozenzela ingane yami nje lezi zinto ezenzela mina manje nami nje lokho kona kungiphethe kabi nje bhuti wami ukuthi ngingabiphetreya kanjalo umuntu osengenzile kangaka. Ayi babuka le Black Life TV emakhaya igaba lohlelo ke indoda ayikhali nayizo lensizwa ekhala ngodaba lwayo lokukhulelisa umama umfundisi. Ithi ke lensizwa ubaba umfundisi wayithatha isemgwaqeni kahle kahle ethatha u-anti thizeni wayibeka kwenye indawo wafika umfundisi netende ezoshumayela uthatha lensizwa wayekhulisa ngendlela enhle engayivala umlomo imncoma indlela enza kahle ngayo empilweni yakhe. But manje sekunenkinga ukuthi igcine ilingwa uma umfundisi bagcina belala wakhulela uma umfundisi so kunengane engahle izalwe noma inini so inkinga ukuthi uyazi ukuthi uma umfundisi wamxoxela ukuthi uba umfundisi akanayo inzalo so umfundisi ujabule uyafa njengoba ezoba nengane nje but yena uyazi ukuthi ingane eyakhe and enye into ubefisa ukuthi okuyinzalo yakhe akuphathe kangcono ngendlela yena aphatheka ngayo isikhathi abazali bakhe belwa beze bebulalana. So udaba luseyithebeni-ke nganza kwethu liyaxoxa nje liyadingidwa nawe unalelunga longena comment section ulidingide siza ukuthi ngabe wakho umzila ugade ngakuphi kulolu daba olufana nalolu wake wayizwa insambatheke efana nodaba kanje igama lohlelo-ke indoda ayikhali mfowethu elakho lokugcina sewuxwayisa nje abanye abafowethu mhlawumbe abathola usizo kubantu bahlala nabo emakhaya izinto afuna bayiqaphele bengagcini bewole ilingo nezifana nezakho. Ukuthi nje ezinye izinto muzenza bhuti wami kona kufana nokukholwa nje bhuti wami yabo uma usuthi into uyakholwa noma ngathiwa uthola isilingo esinjani awuke nje ugxile khona uhlale kona lokho ungakuvumeli izilingo ngoba nje kuba khona lezo izilingo testwa ngazo ezifuna ukuveza ukukholwa kwakho ukuthi umuntu onjani. Mina nje kwaba njengoba kwagcina ngisengilingeka kanje kube nje ngagxile ekukholweni bhuti wami ngabe nje angizange ngilingeke kanje ngiyafisa ukuthi nanomunye nje umeyizwa le ndaba yami le uma uzoqala nje uhlobo lokuthi nje ushintshe empilweni enza sure ukuthi uyashintsha empilweni izinto nje ibheda ungabisazenza uma futhi uthi usukholwa ukholwe ngokweqiniso. Yebo mfowethu asibonge isikhathi sakho nethuba ukuthi ube nathi la kwi-Black Life. Yebo ngiyabonga bhuti wami. Nina bekashana kaMenze yaphuza umlazanga nina bendlondle noPhaphe Khanda sibonga kakhulu enhla nasezantsi efundazweni zethu zonke ukuthi beyingxenye yohlelo olukhulu usuku nosuku. Asiphinde sibonana kwi-episode elandelayo igama lami King Sichaka ngwakaluqa msale kahle.